Ubaba uthandeka bayicwela. Kusho ukuthi ukuphunyula into engatholakali. Ngiyacela ukubingelela ngoba ingcwele abangaphakathi kwehamende. Amen. Umfana lo wakwaDubazana khona nje la eduzane eBergville. Kangazi ke kanjani phambi kwamfundisi. Kodwa ngicela uNkulunkulu angiqinise. Ngikhulume nje kodwa ngoba sengibe nenhlanhla yokuthi ngisonte la khona uJehova kulezi insukwana. Amen. Imba la unaso isibindi sohamba bekulesithathu la khona bayingcwele engizuse khona umusa engithe manguqhathanisa nomunye umusa engawuzuza ngobona udlulele kwezinye insuku. Amen. Uma siguqe phambi kwezulu kulwesithathu simenyiwe singabantwana abala ekhaya, abantwana abala ekhaya abathanda ukwenza into ezinhle nabanenhlanhla yokuthunywa into ezinhle. Amen. Amen. Bengifisa ngathi uNkulunkulu angasipha lo kunaka nje. Uma siguqile ikhona inkonzo sayiphiwe ezulwini eyabafishane kodwa ngathi mangijika ngase ngiyayibuza imibuzo engapheli kimi. Esekukhulume konke uThixo usethi Manazaretha noma uthi nje niyabona nje la kuba igama lebuhlungu nje Manazaretha engathi uNkulunkulu angasiphi ukuthandana. Uthi niyabona nje la kunomuzi la kumbe duzane Manazaretha kakhulu. Uthi kunomuzi nje la kodwa Manazaretha la awangale avishiwa ukwazi ukungena la. Kungayikho namanje siba sisiyalo kangaka thina la eGoli wathi wangeniyalo ukugcina kusehlele futhi. Uthi uma ngabe phela bebengenawo umnikelo ngabe bazile la mina inkomo bengizoyithengela uma ngabe kanti kuba ngolesi inkomo zomhlangano. Uthi mayengena ngesabatha enkonzweni uthi hawu Manazaretha eqala inkonzo mhlawumbe manje imlalelile uthi hawu ngiyabonga namhlanje Manazaretha agcwele ithempeli. Amen. Manazaretha bengifisa ukukhunya ushembe singakusibi. Nomunye uma ehleli yedwa ahlinze ngegama elikhunywa ushembe. Amen. Uthi ngiyabonga uthi bese ngibonile akhuluma futhi ekseni uthi bese ngibona ukuthi okungenani mina ngisikhethele wona laba abangaqwanga bemhlophe kuba yibona engibagcobayo kuba yibona abashumeli bami yibona bazolenza izwi lami. Sengizohlala phansi lapha mangifike ekuthukeni
kulo nyaka baka imoto yakithi egcawini qhama insizwa yakwaMadlala ngakithi eBergville ithi mfuka Dubazane uyaphila ngithi yebo ithi mfowethu nginenkinga uthi bekhumbula ukuthi umama useneminyaka edlule kwemhlanje ehambile emhlabeni ngithi yebo uthi umama ubuyile wabuya komunye umama ethempelini wathi hamba masibanibani uyongiphumela nomntanami imba lawo naso yini sibindi awusokhamba uthi kimi nawe uthi konje khona yini ikhona uMnazaretha ongabuya kuyena wena uzothi ngisize uMnazaretha oyingcwele ke njengoba mina nawe nje kunzima nokubingelela uma ungathi sawulapho ufuna khona ukuthuma umuntu khona ebantwaneni bakho bese kuqhamuka mina ngiwuya yini ongamthuma sisizonke nje ethempelini kuhle kahle kangaka ngiwuye yini mina ungamthuma ukuthi hambe uyongikhulumela abantwaneni bami bangilukisela 1 no 2 no 3 noma ungathi hawu ngimtholile uMasibanibani athi ngimtholile haya kayile ndawo wahlukumeza mina kuShenazaretha haya kayile ndawo wahlukumeza mina ubuzobika ngaye imba lawo naso yini sibindi Ithi Dubazane umama uvinjiwe uthi kuthiwa kahlale la alinde inkosikazi uMasibanibani ngithi amazi uMasibanibani mfowethu uthi hey mamkhulu ye kanti awubaba wathi uma ebona into singahambi kahle angazi ngendlelani ubaba abasizalayo angazi kwenzeka kanjani kodwa nosikhumbula nje nathi sizalwa umamkhulu bobaba bethu noma nje ungene nje ungene ngapha uphumele ngale bese uyaphuma uyahamba bengikhuluma kobaba abanomamkhulu ukuthi baba ikhumbule izingane abayizala ngale ithi lensizwa wayesebona umamncane ukuthi angimthathe siyokwakha lekudeni ngoba ubaba kaSibanibani uyahlukumezeka lapha kwakusho ubani ukuthi baba wena uyahlukumezeka ngale uwazi kanjani umamncane wami ukuthi wena uyahlukumezeka ngale uma nobaba sizala uwazi ufika kanjani ukuthi umamncane azi ukuthi ubaba uyahlukumezeka ngale imba lawo naso yini sibindi awusokhamba uthi umama kumeleni uthi hayi ngimiswe emndenini kuthiwa mina ngathatha indoda kaMasibanibani ngihamba nayo manje uzokwenza njani mfowethu uthi ayikho engizoyenza futhi ngicela intethelo kumamkhulu uMnazaretha ayingcwele bese ngathi njengoba uJehova khona igama likhulumile kubaba uMshumela uMkhabela akaphenduka waphenduka nje wathi hawu konje sisanini Mkhabela kuwe Mnazaretha ushakuyeza ushamthokozela ukuza kuthina
isiminya kungakube thina sikulindele ukuza kaShembe uthi mana setha lento ikhuma isiminya ujike kancane wathi hawu mana setha unjabulisile kwakona nje uthi uNkulunkulu abiza umshumayelo wami ngaleyo kodwa umbuzo uthi thina mina nawe sikulungele Jehova ngene emzini oyingcwele osethemba lethu ngoba manazaretha mina nawe sazi kahle ukuthi lo yamuzi lona zulu lethu kusavuma yini njoba sikhuluma ngami nje lo ngikhuluma ngami ngoba ngilo ngagcina uShembe hamba themba lethu kuyavuma yini khona kanye mabune engakwenu ngoba uma wena uthi ingakwenu ngeqinisi themba lethu kuyaphelela unyaka ungayanga kwenu Gospel next week.